Nina bendloveni amandla nazindaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo kezona ndaba esithi izo ezihambe phambili namuhla. Kufungisa ubuholi bomkhandlu wasemvoti, ANC ithi izoyilwa yama-Labour broker kanti kwethule idamu lamanzi eMnambithi. Sanimula kwindaba zethu ze1KZNTV. Usomlomo ngomasipala wasemvoti uMfundo Masondo uthi ukhansela omusha we-IFP osanda ke kuvotela kwathumzwa kushiwo kezondi kangeke sakwazi ukusebenzela umphakathi njengoba namhlanje ehlulekile ukuzoba ingxenye yokuzofungiswa ngokusemthethweni. uMasondo usho lokade ke kuqhubeka umhlangano wokufungiswa ngokusemthethweni kobuholo obusha balomasipala emva kokuthi ke kwakhishwa ubuholo ba-IFP ngesonto ledlule ngevoti lokungabethembi. Ekhuluma nabezindaba usomlomo lomasipala uthi amakhansela amabili e-IFP asanda kuvotelwa elilodwa lwawo udaba labo sadlulisele enkantolo ezokhetho njengoba kusanenkinga mayelana nezikhalazo ezavela ngemphumela kade kuvotwa. Kube nama-dispute amaningi. Ngicabanga ukuthi eSouth Africa beqala ukuthi solokhu nje kwaqala ukuvotwa kwiwadi elilodwa kwi-by-election kube nama-pink envelope adlule 150. Pink envelope kumuntu okusuke kuthiwa bayamvotisa kulelo wadi uvela ku-voters roll kodwa akahlali kulelo wadi. Kube nenkinga enjalo-ke. Kusana lezo nkinga-ke kunama-objections udaba lakhona sengathi luya e-electoral court kwinkantolo yezenketho. So sisalindile-ke ukuthi i-IEC ne-electoral court bazothini lapho before kube nekhansela elingafungiswa. Kodwa uma ukuthi ukhetho liyachithwa sizoba no-90 days kubuyele kwi-by-election kodwa-ke sizolawulwa u-IEC. Umeya lomasipala namhlanje uphinde wethula isabelo mali sonyaka u2023 to 2024 njengoba silenganiswa u435 miliyoni wamarandi. Uthi lesabelo mali kungokuqala ukuthi umasipala wasemvoti ukhiphe imali eyisigidi samarandi ezobhelela kakhulu izinto ezithinta omama abangabafelokazi. Namhlanje besizophasisa i-budget emkhandlwini isabelo mali i-budget yethu-ke ihlezi 435 million rand. Nakho kokubaluleke kakhulu ngayo siqaphelisisile ukuthi iy'nkinga esinazo emakhaya okanye emndenini emkhulu sinabafelokazi abaningi othothi abana kwemuntu esikwenzeleke ngoba sino-deputy mayor owumama sithe sizothatha imali eyisigidi 1 million siyifake ey'nhlelweni zalaba abangabafelokazi. uMavundla uthi okunye kuyisinqumo basithathile ukuthi njengomkhandlu sebezoyithingela imishini kanjalo ney'nsiza ey'thinta ukusebenza kwey'moto njengoba beyimisela ukuthi ingabikho imali abazoyichitha ngokuthi beqashe imishini esebenza kulo masipala. Imali enkulu odabeni lweplant izinto zokusebenza kuba nesikuthiwa ukuthi umvoti unjalo uspend imali lo uphumela eminyango yokuqasha izinto kwabanye abantu. Sibe ku-11 million eqiniso sifuna ukuhamba siyothenga ezethi impahla esokwazi imishini yethu senze ngayo imigwaqo senze yonke imisebenzi lokuthiwa imisebenzi yomphakathi. Yileso isinqumo esisithathile. Lokho-ke kubalulekile ngoba uma siyithenga manje imishini ichaza ukuthi ngonyaka ozayo sobe singasayithengi kodwa sobe sesikwazi ukuthi manje sifake siqhubeke nemisebenzi sakhe siye phambili. Lo masipala wakhiwe izihlalo ezingu-27 i-ANC zingu-9 ezayo bese ukuthi i-IFP ibe neziyishumi i-ABC ziyisikhombisa i-DA besiba nesisodwa. Namhlanje amakhansela e-IFP wonke abangayibona ingxenye yomhlangano. Kuteboho sibisi ngibika ngiseGreytown. Unobhala weqembu le-ANC kwaZulu Natal ubheka imtolo uthi bazola kuze kunqamuke izandla ukuqeda inyanga yenkampani eyiqola kuyisebenza ezibize ngama-Labour brokers njengoba echaze lolu hlelo nje olungahlukile nakancane nendlela yabekade kuyisetshenziswa ngesikhathi sobandlululo ukugqilaza iyisebenzi. Lokhu kuvele ngesikhathi leli qembu kanye namadlela ndawonye alo kuyi-SACP kanye nekhosathu bebambe isithangami nabezindaba ngenhloso yokudalula iy'nhlelo zokuvuselela kanjalo nokusebenzisana. Iqembu likakhongolose esifundazweni kwaZulu Natal kanye namadlela ndawonye alo i-SACP kanye nekhosathu babambe isithangami nabezindaba ngenhloso yokwethula izinqumo ezithathwe emhlanganweni ababenawo ukuvuselela umbimbi lwabo. Ekhuluma kulesi sithangami unobhala we-ANC esifundazweni udaluleke ukuthi phakathi kwabazokubeka eqhulwini ukuvuselela ke lolu mbimbi ukulwa ke nokuqashwa kwabasebenzi ngohlelo lwama-Labour brokers njengoba ke lokhu bekuthatha njengento efana ncamashi naleyo ke eyabe isetshenziswa ukugqilaza abantu ngesikhathi sobandlululo. Sizoqala umkhankaso ongakazwe kubonwe
la si-alliance KwaZulu-Natal sozulwisana ngempela nama-labor brokers, soba nama-campaigns in all district, soba nama-campaigns kuwo wonke ama-cities silwisane nama-labor brokers, ngoba sikholela ukuthi ama-labor brokers ayilento esiyibiza ngesingisi esithi modern day slavery. Okunye okudingidwe kabanzi indlela yokubhekana nokumba eqolo kwezinga lokuphila kuleli ubugebengu, ukubhekelela osomabhizinisi ikakhulukazi abasebasha, ukulwa nenkohlakalo kubaholi abajutshelwe ukusiza umphakathi, ukulwa nokudayiswa kwemisebenzi ikakhulukazi komasipala nokunye okuningi. Unobhala we-SACP esifundazweni ufaniseke uhlelo lokusebenza ngokubambisana kwamaqembu ehlukene komasipala nenhlekelele olungawusizi ngalutho umphakathi. All agree that we don't like coalitions. Coalitions to us is just an elite pact that tends to ignore the broader masses that actually elected those people who are making a pact amongst themselves to take care of each other. You see, coalition have got nothing to do with service delivery. And coalition breeds corruption. In most cases. That's why we're mayors of 3 weeks. Yes. Khona manjalo kulindeleke ukuba ke kwakhiwe isichuse sesilo esebuza umdlombane kubongwazo ke inkosi uDinuzulu kaCetshwayo kuphendeke kubanjwe umcimbi wokugezwa umtolo. Uthi ke ukuchitheka kwegazi phambilini esifundazweni bakholelwa ke ukuthi kunomthelela ekuchithekeni kwegazi okudlangile njengamanje. Then thina ngesiko lesintu uma ngaba kuchitheke igazi liyelifune livalwe licleanwe livalwe done. Then that cleaning ceremony was not done, and it's important. And we've simconsultile ngisho ubayede ngalento ukuthi ngoba ubayede uyena baba wethu oyena umgcini wesiko omgcini wethu sonke ukuthi uyena ozoyilida the cleansing ceremony. It must be done by government. Plans are afoot, will do it. Because a KZN, to be honest, this thing is long overdue. A KZN impilo yomuntu kulula ukuyithatha. And then you can see ukuthi lento is recurring and it's getting worse. Ezindabeni zwa-KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Osomabhizinisi abasakhula abasemtubatuba enyakatho nelikaMthaniya bakhihle sikanandi ngehluko esenziwe ngumasipala inkosi umtubatuba sokubhidliza uphinde uthatha izinto zabo zokusebenza ngaphandle uthi bona baziswe. Ulakhe imthembo kukhanda izimoto uthi abanqabile ukusuka ke kule ndawo kodwa bekumele baziswe kusenesikhathi ukuze bezokwazi ukuqoqa izinto zabo zokusebenza. Bakhala ke bazithuliso somabhizinisi abancane abasebenzela edolobheni nomtubatuba ngemuva kokuthi ke ngumsombuluko wayizolo ekseni befike ke lapha asebenzela khona bafica kudiliziwe laba bengakhona amathuluzi abo okusebenza futhi ke ethathiwe engekho. Babe ke sebedlulela emaphoyiseni ukuyobika udaba lokugqekezelwa nokuntshontshelwa ke impahla. Babe sebethola ukuthi ke umasipala owenze lento bathi ke kwenzeke ebusuku bengekho bona futhi ke bengakaze bathole ke isexwayiso ngalokhu. Safica sekudiliziwe kwathathwa izinto zethu. So njengoba bese understand ukuthi indawo eyomuntu vele ebesikulindele ukuthi bema befike bethi indawo sesiyayithatha. Thathani into ezweni nimuke emakhaya. So kube nzima kakhulu masifika thina sekubhidliziwe kwathathwa izinto zethu masiyifuna sangayithola futhi. Then manje sebesithola ama-office angekho ngisho la eMtobatoba kuthiwa siyekuduba ngazi kwamsani i-office local planning official si-understand kwayona leyo ukuthi kanjani. So kumanje sisebenza simile yabo njengoba ubona imoto egcwele la zikhandwa yithini yabo sisiza abantu nathi sisizakala ngokuthi kube khona esinake ephaketheni. Laba ke babe sebethutheleke kwamasipala inkosi umtubatuba
ukuyoza ukuthi-ke kungani kwenzeke lento nokuthi-ke amathuluzi abo bazowathola kanjani. Ngenhlanhla-ke abanye bazitholile izinto zabo, kodwa-ke abanye namanje abazi noma bazogcina bewatholile noma bengawatholanga. Lokhu-ke kuholele ekutheni-ke ikhansela le-EFF lingenelele kulolu daba njengoba-ke libhalele umphathi kamasipala incwadi-ke lifuna izimpendulo. We cannot allow ukuthi ku-undermine isithunzi somuntu omnyama ikakhulukazi la eSouth Africa. Futhi ikakhulukazi njengoba khona zolo lokhu, I think in 1 month time or 2 or 3 weeks time back kade kune program la khona umkhandlu nikeza abantu basemtubatuba ama voucher labona laba abantu abaphila ngokuyidayisela, and then banikeza ama voucher kwathiwa bahambe bothenga istock. So ke uma kuthiwa umuntu akawuthenga istock ubuthi uzosidayisaphi uma usubuza uzodemolish. So now sifuna zonke lezo mpendula bekwazi ukusi-unpackela kahle sibone ukuthi kwenzakalani. Ngesikhathi ithimba lezindaba lisifikele endaweni abasebenzela kuyo libeke seliqondana nokuthi omunye umakhenika uphoqeleke ukuba kabuyisele imoto kumnikazi ngoba ke ngeke sakwazi ukuthi ayikhande ngenxa yokuthi-ke amathuluzi okusebenza awekho. Kunaba ama-customer ngensimbi zawo njena ubona insimbi zemoto eziya lela nsimbi ziyangacabanga ukuyibeka endlini ngosuku lokwenza lokho, kodwa ngathi kumgqibelo ngathi ngayibeki kuba amaphala agqekeza. Ngabe kuthiwa-ke le engine le engine iyadula, ngabe ngayibeka lapha le engine le iblock yahamba, ngabe kunjani namhlanje bafaka ngikhokha umnikazi ubona hayi imoto yakho imile uzodonsa imoto yakho basikhipha izinto sifake emuva nje uzoyidona nabantu ebedonsana ngalo uhlangothini ngakho asikho happy asikho right futhi asisebenzi hleli kanje sokulonke. Umasipala-ke usiphendulele kulolu daba. Uqinisekisa ukuthi abantu abasusiwe edolobheni ababebeka imikhukhu nama-container cha babenikiwe inotice eshoyo ukuthi kabasuke with immediate effect. Incwadi babeyithole ngomhla ka-2 kuJuni kodwa kabaqizanga qakala. So umasipala-ke wasuthatha izandla wayiphosela emthethweni la basuswe khona. Bafikile abantu ngomsombuluko la bebehlangane khona abaphathi bakamasipala ukuze kuxoxiswane ukuthi cha abeze ngaphambili bekwazi ukuthi kuxoxwe kubukwa indawo entsha abazonikwa yona, ngoba ngokomthetho ogunyaza ukuhweba edolobheni ngokomthetho okusebenzisa indawo la abahwebela khona kakuyona indaba yokuhweba ngama-container okanye ngemikhukhu. Lezi izindaba zo1KZNTV ngingusamkeliswe Nqulunga ngisemtubatuba. Luphelile usizi kubanikazi bemfuyo kanye nakubalimi emhluma yemnambithi emaphakathi neKwaZulu-Natal njengoba kungqongqoshe wezolimo KwaZulu-Natal uSupha Zuma eyewavula-ke idama elizolekelela umphakathi ngamanzi emfuyo kanjalo-ke nokulima. Umsholozi uphinde wanikela ngenkomo zohlobo lwamabhonsmara kwinhlangano yabafuyi kule ndawo. Uthi lolu hlelo lomnyango lokuzama ukuxosha ikati eziko njengoba begqugquzela ukuthi umuzi nomuzi uma ube nengadi yezithelo. Bekusindwe ngobethole namhlanje emhlumayo njengoba ungqongqoshe wezolimo esifundazweni KwaZulu-Natal uSupha Zuma ebeyonikela emphakathini ngezinkunzi zohlobo lwamabhonsmara. Abafuyi bakuthakasele kakhulu lokhu kanjalo nedamu eligujwayo elizobalekelela. Lokhu esikucelile kungqongqoshe ngasukuma lapho mina ngoshabalala ngathi ngqongqoshe nihlala nisithembisa kodwa nisithembisa khona nikwenzi. Wafunga phambi kwami athi lokhu-ke kuthenjiswa yimi namhlanje ngizokwenza. Namhlanje-ke lokhu asithembi wazwasho nelanga azokwenza ngalo yilo leli. Wathi namhlanje uzabuyisa impendulo. Namhlanje sebuyisa impendulo zalokho esakucela wasithembisa kona. Inkunzi ezu6 sengiyibonile lapha emjindeni. Idama ligubhayo ngibuya kulo lapha emjindeni. Usasithembisa futhi nami yamadamu sazawagubha kakhulu le phansi enkosini uZwane. Idamu lizokwazi ukuthi inkomo zethu ngoba sabafuyi sabesifazane kodwa nathi sifuyile nobaba bethu futhi basafuyile. Idamu esilitholile sezosiza kakhulu ukuthi inkomo zingahambi indawo ende ziyofuna amanzi zibuya ziphukile sezizothola eduzane. Nenkomo futhi sijabule kakhulu ukuthola inkomo lezi inkunzi ngoba sesizothola uhlobo ohlukile kunalolu esinalo. Ungqongqoshe uSupha Zuma uthe bezofezekisa isithembiso sakhe. Siqale ekseni lapha endaweni yenkosi uSithole la kugujwa khona idamu. Babecela amadamu-ke amadamu awu4 sizosenza wona amadamu. Wazi wathi omunye ubaba ukhuluma kahle nqamalala kodwa asazi noma kokwenzeka yini. Sathi ayisokwenza. Ngenkathi becela amadamu kwakulesine ngathi ababale izinsuku
ngoLwesibili imishini izobe iqala ukugubha la nangempela ngoLwesibili ngesonto elilandelayo imishini yayiqala ukugubha ingakho nje sesiyaliqeda lela dame lakhiwayo so baqedela amathatha amanye asasele. uZuma uthe lezi inkunzi zizokwenza umehluko emphakathini. Besilethele izinkunzi ke ezu6 uhlobo lama-bonsmara hlobo lwenkunzi edula ngendlela ongazi uyibona kodwa futhi ekhiqiza ngendlela ongakazi uzuyibona. Ngibithe kubona ke sinilethele ifa la ngoba uma beziphathe kahle emva kweminyaka emithathu zobe zishintshile completely inkomo zala ngendlela ezizobe ziyona ukuyikhulisa nje u9 months uzobubona inkomo esungathi sekuyinkomo enkulu kabi kodwa kube kuseyinkonyana. Ubese edlulela enkundleni yezemidlalo uZuma lapho behlangene khona nomphakathi. Kanti uphinde wambathiswa isikhumba senkomo esakhiwe abomphakathi. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemhlumayo eMnambithi. Ake sithi shelele itolo ninabeselo sobuye sibuye nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Kufungisa ubuholi bomkhandlu wasemvoti ANC izoyilo yama-Labour broker kanti kwethule idamu lamanzi eMnambithi. Ungqongqoshe womsebenzi yomphakathi nenqalasizinda kuzona nkosihlezi kalala usayinxusa ukuba osomabhizinisi baqhamuke neindlela okanye amabhizinisi azonikeza intsha amakhono ukuze ikwazi ukudala namathuba omsebenzi. Ekhuluma neziko lezindaba entabazwe ngenkathi ke kwethula kwisikhungo samakhono ukhuzeni uphinde wagxeka kakhulu abefundisi abenza izinto ezingalungile ukuye ngabantu kulelizwe. Lesi isikhungo esisungulwe umfundisi wasentabazwe esibizwa ngePastor Mthethwa Community Skills and Development nokuhloswe ngaso ukusiza intsha ukufundela umsebenzi wezandla. Ukuvula kwalesi sikhungo bekhanjelwe nakungqongqoshe wemisebenzi yomphakathi nengqalasizinda kuzwelonke uSihle Zikalala. uZikalala unxusa uba umphakathi uqhubeke nokuvula izikhungo ezifuzelezi ukuze intsha ikwazi ukuhlomula. Kubaluleke kakhulu ukuthi imisebenzi eyakha isizwe siyikhuthaze. Siyafisa ukubonga ubaba umpastor Mthethwa ngalo msebenzi omuhle kangaka. Umsebenzi ozoqoqa abantwana bakwazi ukuba nama skills, bakwazi ukuphila babe kahle bazenzele. Siyafuna nje ukugcizelela ngoba imisebenzi enje iyasilekelela ukuthi sigweme izinto ezifana nodlame nokuthi abantu bagcine bebulalana. Kuyasikhonsena kakhulu ukuthi abantu bayabulalana emateksini but kube noku-attackwa futhi kwabantu emathaveni. Zonke lezo zinto zibuyisela impilo yethu emumva njengesizwe sase-South Africa. Siyakhuthaza ke siyafuna futhi ukuthi abaholi mabasiphathe ngendlela njengoba ubaba uMthethwa eyisibonelo. Kuba kubi kakhulu makukhona befundisi bathi bathandazela abantu mase bebashaya obebahlukumeze obenze noma yini errong. Masakhe isizwe ngokubambisana. Umfundisi webandla Missionaries elisentabazwe ukhulekani Mthethwa uthi inhloso yokuvula kwalesi sikhungo ukulekelela intsha ngamakhono ikakhulukazi le yakhele le ndawo. Kuyiphupho lami ukuthi ngakhe i-training center so that ngoba njengoba ngumfundisi nje kunabantwana abaningi engibasupportayo engibayise ezikoleni ema-university kunama-families amaningi engiwasupportayo ngama-food parcels. Ngase ngiba nephupho lokuthi okungcono angakhe i-skills development center sibapha ama-skills azokhona ukuthi baqasheke kalula, ama-skills azokhona ukuthi abafisa uqala amabhizinisi bawaqale kalula ukuze bekwazi ukuyimela ngoba umuntu kunesisho sesilungu esithi umuntu ungamnika inhlanzi. Uma umnikeza inhlanzi uyohleza umnika inhlanzi njalo kodwa uma umfundisa ukudoba uyokwazi ukuthi ayimele nakusasa. Umfundisi Mthethwa uphinde wanxusa bamasonto aqinisekisa ukuthi ayabasiza abantu njengoba kuyindawo lapho kufika khona lonke uhlobo lwabantu. Kakhulu siyabafundisa ukuthi kusizakala abantu, kusizakala imphakathi. Ngijwayele ukuthi mina emabandleni kufika ibandla liba yi-center point. Wonke umuntu oswele okanjani odingayo onenkinga ibandla likhona ukuhlanganise zonke izinhlaka zabantu. So kubalekile njengabafundisi silide amabandla ukuthi kube khona esikwenzayo ekutheni sisize abantwana bethu abancane nabadala kanjalo.
Lo mcimbi ubuhanjelwe nabantwana besikole njengoba kuyibona abazosizakala kakhulu kusona lesi sikhungo. Esidabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eNtabazwe. Inkosi yesizwe sakacele eScottburg maphakathi nesifundazwe inkosi uMthokozi Sicele unxusa amalungu omphakathi ukuthi asebenzele eduzane nobuholi bomdabu aphinde aqhamuke namasa angathuthukisa isizwe. Inkosi uMagayi isho lokho ekhuluma nomphakathi wesigodi saseMandawe njengoba iqhubeka ke nenhlelo zawo zokuzethula ke emphakathini kulandela ukubekwa ngokusemthethweni kwayo emva kokuthi kwadlula emhlabeni owayengumfowabo wadutshulwa washona ngonyaka u-2021. Inkosi uCele inxuse ukuthi umphakathi ubambisane ukuze kuzothuthukisa isizwe sayo. Siyafisa nje ukuthi abakhona mekuthiwa endaweni kukhona abantu abawodokotela, amaloya, abawenjiniya, wonke lolwazi abanalo abantu balubuyisa bazoliveza le ndawo sithuthukisa indawo yangakithi. Singaphumi namakhono la ngaphakathi sigcine sithuthukisa ezinye indawo zangaphandle. Ilezo zinto nje sifisane sishumeza kakhulu ukuthi mengase sikwazi ukuthi sibambane, sisebenzisane, kungaba kuhle yonke into ingahamba kahle. Ngoba ngicabanga ukuthi okuningi kakhulu isigodi lesizwe sisonke sakacele singakwazi ukuthi siyibambele sizenzele. Singahle zingasonke isikhathi sidepende ukuthi sizohamba siyocela kuhulumeni. Okhulumela lesi sizwe uthi kuningi umphakathi okuyizinselelo osabhekene nazo. Isebe sentuthuko ntombi sihamba kancane kakhulu la. Ngoba nje okakhulukazi abantu kwezinye indawo bathola izindlu, lana izindlu azitholwa. Mayithola lo ngqenye ngalenye abanye abantu bayakhala athola izindlu hlutshwana amanzi ayaphela. Angiphathi kagesi ngoba ugesi into ephela yonke indawo. Lo mcimbi ubuxhaswe waphinda wahanjelwa usomabhizinisi kanti kule ndawo kumanje kuneproject yokwakha kwenxangathela yezitolo kanjalo nezindlu. There are lots of job opportunities abawacreatayo abafowethu abeza nayo. Kanjalo nathi baze nama skills as well. Kanjalo ne development ongakazi uyibona ezoletha intuthuko ekutheni abantu abakwi-agriculture bakwazi ukungena bazakhele into zabo abezukuthenga ezitolo ezinkulu bazothenga kubantu bendawo okuyibona bazosupply izitolo zabo. So yonke le development izele nje ezizweni sala ekhaya kwacela. Omunye abatshalisa imali uthi project abamatasanayo kule ndawo izodala inqwaba yamathuba emisebenzi. So we are making the community aware of what we are doing here so that they can organize themselves to be ready to take up the opportunities that's going to come out of the development. Obviously, there's going to be a lot of job opportunities, not just during the construction, but also after the construction. And it's really those job opportunities that's important to us. So the community needs to know the opportunities that are coming, study the right courses, and to be ready to take up those opportunities when they are here. Kodwa eMandawe ngaphansi kwesizwe sakacele eScottburg. Umphakathi wasemntangenduku enquthu enhla neKwaZulu Natal uthi usekiqhaza namava enduni yokuqala esifazane kule ndawo unikezwe mazibuko oseholela umphakathi iminyaka eli-17. Amalungu omphakathi akule ndawo abonga ukuziphatha kwale nduna njengoba sisiphathi isikhathi eside kungekho ukuxokozela emphakathini ikakhulukazi njengoba ke ingumuntu wesifazane. Inkosi yesizwe uSakhile Mdlalose uthi ukusebenza nokwamazibuko kube kuhle kakhulu kanti futhi safisa ukuba baqhubeke basebenze ngokubambisana. Ubonge wanconcoza umphakathi wasemndengenduku wenquthu lapho bekugcotshwa khona induna unikeziwe mazibuko oseholele indawo iminyaka engu-17. Umbhekeni Sibisi oyilunga lomphakathi uthi kungokuqala bephethwe induna yesifazane. Unduna wethu kuwokuqala siphathwa induna owumama kodwa umama oyinduna osiphethe la asikaboni nelincane ichashaza ngoba konke sikwenzayo sikwenza ngaphansi kwegama lakhe. Uma simbikela futhi zonke izikhalazo zethu uziphatha njengaleyo ndlela njengekhala zamantungwa. Konke lokho uphethe njengomuntu owubaba kodwa umuntu wesifazane. Ngiyakubonga ke lokho mina njengelunga lomphakathi uthi umphakathi kangubongele nakuyo unyanda uqobo uthi kangubongele umphakathi wale ndawo kule ndawo ethi umama asikamboni lutho asikamboni chashaza usasiphethe kahle. Kanti inkosi yalesigodi inkosi uSakhile Mdlalose ithi kube intokozo ukusebenzisana nomama unduna kanti uyafisa ukuthi beqhubeke nokubambisana. Kube intokozo kakhulu ngoba sekunesikhathi ngisebenzisana ngiqala ukusebenzisana ngo-2011.
so kusebenza kwakhe sisebenze naye kakhulu futhi bengisafisa ukuthi sisebenzisane naye njengoba ngizonyathela nje endaweni yakhe lapha eThekhona nami njengenkosi ngiyakujabulela lokho kuyinto engijabulela kakhulu. Iqhube ngokuthi inxusa umphakathi ukuba uqhubeke nokubambisana nenduna njengoba le nduna isuphathe ngokuhlonipha lo mphakathi. Bengizocela umphakathi wala eMdungwini ukuthi ubambisane nenduna kodwa ngiyabona ukuthi ngibona nabantu baningi ngiyabona ukuthi umphakathi nenduna babambisene. So bengizocela kodwa ukuthi kuqhubeke lokho kubambisana ngoba induna ehloniphayo futhi ewazisayo ama cultural activities. Nane intombi ngiyabona ukuthi uyaguguzela umkhosi weintombi la. Khona manjalo induna unikeziwe mazibuko seholele indawo eminyaka engu-17 uthi ubonga ukuthi selokhu asebenza akaze benezinkinga nomphakathi. Ngibonga kakhulu ukuthi sengisebenzile khona ngisazocela ukuqhubeka uNkulunkulu ngoba salokhu ngangena esikhundleni angikaze ngibe nenkinga yokuthi abantu bendawo bexabane ngingabaxolelanisi ngiyabalamula. Ngifisa nje ukuthi engathi ngingaqhubeka kanjena ngibonga kakhulu indlela abangisebenzisa ngayo. Yebo izinto ziyavuka endleleni kodwa mina ngiyayilungisa ngoba ngiyaxolela. Izindabeni ze1KZN TV kubika uThobeka Dladla ngisemdengenduku enquthu. Ake siphinde sithi shelele etorweni nabeselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZN TV nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Kufungisa ubuholi bomkhandlu wasemvoti, ANC izoyilo yama-Labour broker, kanti kwethule idamu lamanzi eMnambithi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18.54 cents kuyidola laseMelika bengu 23.64 cents kupondo waseBrithani libe ngu 20.26 cents kuyuro yase-Europe libe ngu $1,926.70 ounce kuthi intengo ongahluziwe yona ibe ngu $74.18 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kumkhandlu weqembu lamatsatsa aPitori SuperSport United uzakhelele pasa sekunconywa indlela angadlala ngayo ezakhela ugazi kubalandeli ngesikhathi kenqumela kogodweni eshayile bafana kigoli lesibili ngesikhathi benqoba ngamagoli amabili kwelilodwa kwiMorocco eyiqembu eliqheliswe esicongweni kwawasezwenikazi yeAfrika. Bokuyigoli lesibili kemidlalweni emibili elandelana kwelesizwe kule pasa kwazise kube ngelinye lamagoli akhe kwamabili abehlulwe ngayo eLiberia ekuhambeni befaka ibafana kwi-2024 AFCON ngondasa nonyaka. Ukwenza konke lokhu nje lo mgadli wasegoli ubolekiswe kwiSuperSport United esuka kwi-Orlando Pirates izinyanga zokugcina zesizini ka-2022-2023 kusuka ngenyanga uMasingana. Lokhu kushaya kwakhe into ecokeme enkundleni sekwenza inkakha yebafana uDr Khumalo yamncoma yaze yamfanisa noMark Williams amagoli akhe angakwazi ukuthi anqobise bafana indebe yeAFCON yangonyaka ka-1996. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Yeni nabakaqamba lenkomo zilahlekile uzodliwa umdlebe kwasoshangana kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumo.